umqashi yazi umqashi ngokunya phela manje khani sihola sonke bes broke for about 3 weeks. Success. Sounds like a man. Debit order. Wathi wakhipha because beka ngaphandle. And uqashile. And uthanda ingoma zama-rasta. I don't wanna dance. Hamba uthenga amabhiya le city lakhe ehlala nescratch la. Kachang. La lokulithi akekho ikhile roomini. Uma stand wena. Awazi uruwisa main switch and basile uma stand. Bana kusama main switch utangeke. Wabalala okay athi sibona ukuthi bazolala na uza. Mama Jane. Mama Jane. Kadam phakamsela. Mama Jane. Iwile. Kadam imphakamisela. Nyarasa lapho, nyarasa. Miqorere ke. Kadam qorere. Leza sezimbabwe laba. Ngicela mqolele ke. Mzayehlisa kancane. Oyehlisa icime. Mara ngikholile mos. Badala la. Kubadarire. And now nokubona ka Markim. Nakhe nawe nibadale ke. Ukwala nomqashi uphakathi endlini angaphandle. Amela ifastireni la. Mama Jane. Necela please do. Mibambile phela la. Umphethe umuntu. Nacela ke. Okay, ilight uzayicima nga2. Angeke. Mara Mama Jane, I'm abuse. Lento miyenza unnatural. Mama Jane unnatural wena. Usile. Ekseni biphelile. Sayaqilisa. Mama Jane nithi nifike. Sehle sofini. Mama Jane nithi nifike nithi niqara sorry. Yasizona beniphuzile nijabulile. Engazi ukuthi niyenze njani. Shame man. Niqara sorry Mama Jane. Niyahamba ntambama nalabangani bakho. Futhi khuluma ngakuhamba. Nizohamba niyekhaya manje. Mara kusafika bhuti wami uzohlala roomini nami. While we on that tip of living. Uzafika bhuti wami unabantwana bayi2, umfazi bayi3. Mara Naimhlolo yami. Uyaqhubeka uyasebenza same. Ilote ebinorti faka ngapha. Ungababulala hayi uzobala phambili. Aka promise. Ungababulala hayi uzobala phambili. Brina yapho bahamba phela. Hela. Ngelanga ubulele 44 yabantu, 44 one day. Endlini mambuzo, bakunjani emsebenzini? Hayi, okujwayelekile. Okujwayelekile phela abathaba bashiye babondile, bashiye. Abaye bangena emfuleni basuke bake bashona. Wena unjani baba? Lotho nje vela thinya nje inyawo. Awuna ibiyam lapho. Lethi inyama emetonga indlela lapho. Fufu ekseni matholi load asekuseni. Ngiyibeke yona yesibili ke ngizabona ukuthi ngenzani ngayo. Makuvumele ke ngishaya ebondeni. Themba isilotho mina ngithemba isilotho. Themba isilotho ke angangenda umuntu ingani ukuthi abantu bangafaka impahla ezinkulu ukuthi mabashayisa uba ngathi bafaka ama life jacket. Mina ngiphelele impilo. Nami ngizwa umsebenzi. Mama umsebenzi wakho ukufa ifaka. Ngife mina ufelani? Fela bani? Nje ngiyaqhuba la nje ngoDisemba odlule babathi kufa abantu abo 6000 u4000 wami. Ngedwa. Mara baphatha nje ngafunga bhatalanga. Ayiza phe ngaphambi kwami ngimbulala nje lo. Khona. Lemzo khuluma fast ngekwenza khona. That's true. Ukuphi? Saphila. Obavalile. Hayi phuma ngababulala lapha. Anizwa nihleli taxini. Simangafika eNewcastle. Akeke ufike. Nifike eNewcastle. Ufike eNewcastle. We're chilling with Umvangeli. We're having some drinks after the meeting on Wednesday. I posted a pic. Women went crazy. I'm like, hold on. Why do I have 2,000 likes?
in this peak. I've posted pics zami1. Hamba ngabo 20 la. 43. Ngisebenzile 43. 2,000 likes. I'm like, hold on. Let me go to comments. Yeah. Do me so. It was over 40 comments within 20 minutes. Here's what I'm But wow, pay. Umvangeli, what's a national treasure? Yes. What? National ini? Treasure. Enje. I-treasure nto misama gold. Into oyifuna ungayitholi. Umvangeli simthola la antiskopa. If people knew how messed up Mvangeli is. Mvangeli and the word treasure in the same WhatsApp group, never. Ufika la studio kunemvuthu zesinkwa zinamethele entshebeni. Afake skipper wrong. Treasure. Nto misama Mvangeli. But wow. National keeper. But finally we put the voice and the face together. Wow, they match. I'm like, really? But Mvangeli, but Mvangeli, one EFF lento le kelezile. Undlozi. Yeah, le doctor Ndlozi. Yeah, for simple people ngithi ufundile Dr. Ndlozi. Hayi labo doctor abaphiwa nje egangeni bathi doctor laba bamazinyo abeyindlebe senkasi la doctor khona akana azangaye siyamasikhuluna nabe siphuza nayo Roy. So doctor from Roy. Roy doctor yanini ngoba Roy ngaphuza lo last la apeyita abantu enkasi bathi so phala surgery sesiyangena khabo Roy yapeyito. Abantu baphuma abantu babovu abamba izinto kubhizi. Esazi le spade sabasengayo. Esazi le spade sasenkasi. Lesabasengayo. Basenga email sinembizi. Lamanzi mawehla kule pipe. Uyawezwa ayeza baba. Trip iqale ngathi. Uza he. And I was yes marikasi mara. Yazi kasi nandani ufuna bavula ama case. Laba baphethe abantu. Uzo enene chelete yiwani. Ilayini. Idlala abantwana. Uza ngithi ya fof. Ubiza umntana wakhe. Vosi, letha amanzi. Ufakele. Anawula amahloni. Udlula phambi kwabo labantu labo. Uphethe inkunzi malanga ayithola phepha. Hayi le ncane. Lenkolo ama Soviet. Yabona paper towel uphethe yona nale bucket lakho uyalehenga lapha uvusa umbala ngaphandle ukuthela la wena usifakile le drip ngada usifakile le drip beza yo ene casa ama toilet ahlangene so toilet yakho nomakhelwane ahlangene la ngaphansi kuvulekile abantu bahlele elayinini banenkinga zabo nabaze kule spade ekasi siningi desirong esenzakalayo kunabo doctor abathize kunenyaka engekho right kunabo mashonisa namashonisa basekasa abadlali mangabo bhatalana uyafika usahleli ngizabukela isibayo zwa manje bala yilabantu baqolodayo bavulele amara ngishilo mase ngizoza ku James why enza so iTV seyigugiwe ikhishiwe plakini abadlali wena uyi national treasure wena nalabantu abapeyita nje ngizangidingeka ngisithelethile lesithombe delete is a delete baba is a delete angidlali nabo Hayi bathi Mvangeli heart man how Ngiyabonga. if I was in that other team Mvangeli mina now ngajabula ndomiso nzola ngale nhloko engaka bese ayibeke esifubeni sakho into osuffocate yona lo biz mathile ngajole wardrobe ayithi bekele kiss ke ndomiso la ndomiso kana nkulu une kiss ikhoka ndomiso ikiss yazi le winter lehlala lamajazi nengubo ezigrey ikhoka ndomiso ikiss le ikhiya ke ngidi hayi le ngidi encane le viral sayibona next year eprimary baby ngizo hobas ndomiso kana mapolanek polanek yozona ukela polanek inezipi polanek kandomiso inezipi ipolanek kandomiso